Sanibonani nganza kwethu yanibingelela mkhulu wasemakhosini yanibingelela indaba elixoxa ngofakazi nogama mfungalo jaji Mnyaso ukugcina. Bengithi ayongibingelela lapha ukugcina. Ugcina bani kodwa ugcinile samsam kodwa lizofika kumakhoba mancabango kumakhoba okoba. Ubebuza ngejazi la ngifuna ukuphendula yena hlezi nabanye bazobona uma benejazi elithalifane. Kodwa kusho ukuthi kopela ke into osuyibonile noma iboniswa omunye umuntu isiprofetho nento ayibonisiwe ngeke izifane uma isifika kuwena emzimbeni nasegazini. Sikubambe nje sikubeke lokho kungabi okhophi abantu abakhopisha izinto zabantu cha ingane ingayenzi leyo nto ingane zakwethu. La njengomkhulu wasemakhosi ngibingelela wonke amagumeni amane omhlaba eSouth Africa yonke enhlana sezansi nani nempesheya kwezilwandle. Ngithi nje ngibonge kulabo abasondela ngokweqiniso nalabo abasahlanganisa lokho abafuna ukuthi bakusondeze eduze. Ulabo abafisa ukuthi bayafisa ukuthi umkhulu wasemakhosini abacathulise einkingeni ezithize ngabe uphethwe izifo ezithize umuntu emzimbeni. Uqhamuka nje uzohlephula inkomo yesikhwama uhlephule yona uzuyiqede sikwelaphe sikweqede sikuthathe sikubeke ezingeni lokuthi uyasebenza ususebenza kahle uma usetshenzwa kahle la ekhaya wogqunywa wephalaziswa wenziwa konke engikwenza useduze kulabo abakude kuyobaphoqa ngosiyami ukuthi bafake lento okuthiwa imali baphosele abaphathisele uma bephathisele ematekisini angakubo. Uyena umuntu ozofanele abuze ukuthi kahle kufunakala malini ngakuyena kuzimina umsebenzi wami uzophosela ematekisini into engiyaziyo ngazuphepha kulabo abathanda ukuthi iphakethe labo lithi kusuthi bayazi balokhuza ngo DHL nobanibani labo vele iprice idla bona itransport kusuka manje ifike manje ngosuku olulodwa noma after ngokufike ngakusasa so angingene kulabo bayazazi benze njani. Into engidila nabilabo akaPax nalabo abaphathise ematekisini yazi kwabasegoli ngagcina ku200 imali wasegoli Pretoria kuyale imali bagcina kwenze njalo ngingazi ke manje kade ngagcina kuphathisela abantu basegoli abaningi baphosa sithathe la abantu base Cape Town enisondeni nalabafuna ukuhlolelwa mahala bayazi esengakhuluma nabepage elikhulu. Okay right ake singene sihlalo edabeni singalokho silanda indabeni ngoba vele akusona live le video. Umfowethu ukhuluma ngejazi lakhe elimnyama ngoba bebuza lapha makukhulunywa ngejazi elimnyama. Ijazi lakho elimnyama uthena limnyama ngaphambili lase liba maroon ngemuva kodwa liyimpulampula. Okusho ukuthi lento lena ekuwena kusondela kakhulu isimo sabaphathi abathize bezikhwama ababambe lomkhusu nalomgubu kuwena ngaphambili nalamandla akhulu ayitimfihlakalo khona lo muntu ohamba phambili ophethe lesikhwama somnyanga esithinta ihlathi kakhulu lesithinta nalamandla okujula lokunamandla kakhulu okungenze uyoba umuntu futhi lofanele ngabe uzawufika kusondela abantu abafuna ukuphathela amabutho kodwa ke mase uba maroon ngemuva usho ukuthi nakhona kuseyibuku lamakhehla kakhulu la sondela kahle kusho ukuthi amabutho phambili namabutho uhlukahlukene umbutho wakho khona ubutho wamabutho lawa amabhinqa uyiwona sondela phambili number 1 lawa athi mangabe ekhipha lento ekuthiwa yimpi manje kubanjwa impi iyachithwa akudelokhu kucatshanga akudelokhu kuthiwa no sizawuthandaza sibheke enkosini yona yosiphendula kuphendulwa ikhubalo manje lihlanganiswe laqiniswa noma kwayibutho lisuke linamandla kwangahle kwanesitha uma ukuthi isitha bese sifike sesivele sikhubazile ungakwazi uma umuntu obridger nokconnecta kahle nalezo ikhwama noma naleyo moya yakho ekwembethe ukuthi usheshe unqobe ngisho uzobheka phansi ubambe idolo noma ukhulume nabo lapha emsamo bese ke ungemuva umaruni
umela isimo salamadoda vele ayizinkulungwane nayizigidigidi lawo landela ngemuva asemanzini lamakhehla kakhulu kuyoba kancane mawulufakele lelo jazi ungafikelanga isimo sokwembathwa amadoda noma uze weshintshe ngisho isimo sezwi lakho liqobo lwakhona kodwa kuya ngokuthi wena ujule kangakanani noma zisheshe kangakanani ukukwembatha izithunywa ngaleso sikhathi ngoba lento iyehluka ingane zakwethu so asoyibambe lapho mntakamkhulu lisho lokho nje ukuthi wena wesondezwa noma wembathwa isimo salamabutho asemanzini straight nawehlathi okuwabaphathi bempande so impande yawusho ukuthi iphansi emanzini semahlathini semaqeleni kuphi lemithenzima noma isimo samandla ngisho uyothinta amanzi uthi wakhulekela abantu kodwa manje ngizwa ivela ngesimo sesikholo kusho ukuthi khona lento ingilozi efuna ukuthi isheshe ithi kuyibridge abesihlangana kahle nezithunywa zakho zonke mbamba lezi ezikuphethe ukuze zizohamba ngomgudu othize okusho ukuthi khona lezi zinto ekuzofuna ukuthi zithi ukuhlambululeka lapha emoyeni yakho ingakho leli jazi liphenduka liba impulampula ngoba phela leli jazi bompulampula ufika manje lisuke limisiso kwalezi ijazi lamajazi ezifundiswa lokulethela kumcebo kakhulu yakulethela amandla uma kodwa uza ukulalela ulalelisise wemntaka makhoba ingane yakwethu nawe usuku uphekile wambathisa lamandla ubheke kahle enkosini bese wethemba eseyithunyweni zakho liza ukupha kakhulu ukuphila kodwa nje Solomane enkosini ufuna ngathi ungabamba kakhulu bese uyajula nawe ngale nkathi olubambo kube kuya ngami bengiza ukuthi bamba isimo esithize ngabe samahobhe noma esento kodwa eyisilwane esithize bese uthola lo mnyongo bakhona uthi ukuhlangahlanganisa thize namanzi wenze nje leyo nkonzo bese uphakamisa izibane ethize angizukukhuluma kodwa kadeni ngoba phela siphendula nabantu baningi nami sengimane ngiyalandela nje uma ngiphashela lo muntu owagunya impempe na Solomon ukuthi ufuna ukuthi ngikhulume ilapho nje indaba mntakamkhulu lapho makukhona lo ngushiyakho ngoba futhi ifanele ubhekele ijazi lakho lide kangakanani ubude walo uyoshala lapha phansi biza nje ithunywa nengilozi ethize ezinamandla so bambe lapho kodwa uthi uma uliphakamisa wenze sure ukuthi phakamisa kuqala ubeke lezibani kube nesiyelo kakhulu khona indima elisheshe lilanda ngoba kusuke kulandwa leso sidalo esisuke sisondele kakhulu duze nalelo jazi noma nalowo muntu noma leyo ngilozi okuyiyona wona esuke isondele kuleyo jazi anza kwethu umkhulu wasemakhosi indaba elibonga ofakazi nogamfungela unkunzi bayikakile kuhle ukuthi usondele kulapheni ave ngudi la endaweni ekuthiwa ukuhlola sobonana khona nawe uyoyizwela ngomlomo wakho uma ukuthi ufikile wasondela phakathi kwekhaya angikhohliwe ukushala bo live angikhohliwe ukwenza izinto kodwa kuningi engiyaye ngubambe ngichume nami ngibambe ngenze ngikwenzayo phakathi kwesimo sekhaya nasesimeni sempilo nizongixolela nje abantu bakaNkulunkulu bantu bakaThixo kuphela ngiyobona ngothando nangosivuno senu nawukuza ukuthi hayi niyafisa sibonga labantu base-Vryheid sihambe sabuya sibona kakhulu ngithi nje iqhungu sami laba babenevadi abangithinte kanti vele ngisana nokubuya khona so la egameni lomusa nasenkosini makube khona ukuphila nokukhanya abantu baseKapa mawe balunga babe yisigungu ngithi mangisuka ngifikele emzini womuntu bese bazi ukuthi nabo bayasondela mawuvuma lowo muzi ukuthi bathole lokuphiliswa ngaleso sikhathi nathi siqeda ukuphilisa noma sokuphuma sithola indawo nazi ukuthi no umkhulu ukuhle ukuthi afikelelana sesizokwazi ukuthi kuzoba kuhle egameni lomusa nasenkosini ngoba kukude kakhulu anginokwazi ukusuka ngiye eKapa ngisukela abantu abangaphethe nanomsebenzi usuku nesigamu nesiqi ngiyathokoza makhosi abantu nibhuke nisho ma ningaba se Cape Town bhuke isho ukuthi hawo senibangakhe njengamanje
ukubhuka kwakhona uyozwa kumkhulu wasemakhosini. Ngiyathokoza makhosi. Number kusaseyo 0728871995. Please do make sure ukuthi you do subscribe kule video kamkhulu wasemakhosini. You do like the video, you do share it. Ngenzeka khona lo ozosizakala mntakamkhulu, ngenzeka khona lo ozawubamba leli vanga elomusa ezwe ukuthi no ngithini kahle. Makhosi siyathokoza. Amen. Inkonzo yephasika iseduze kakhulu. Niphasike kahle bantwana bakaThixo, kwabaphasikayo, kwabangaphasiki uJehova usithanda sonke, akanendaba noma uyakholwa noma ukholwa. Sesingahlulelana nje singabantu ngoba phela emhlabeni kunjalo, lo ubhekana kuleli side asuke ngakulo. Siyathokoza. Amen.